namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impadi yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyele esimpandeni ngithi Umgibe weyifebe ongudumo lakwa TikTok. Umgibe ungokudabuka kwela kwaNongoma. Ungomunye wabantu abekade beclose noDubula obulawe kosukwinikelwa kuthangeni noma kodutshulo osukwinikelwa kuthangeni kwabeke sekumenela ke ukufa osukwinikelwa izolo ekseni. Umgibe weyifebe uyachaza ukuthi ngalesikhathi ke uDubula ke bemdubula ke ngoyaba lo inhlamvu wayekhona. Uthi babe bonke bese egoli ejulisi lapha ke babekade bethi bayokosa khona kinyama. Uthi ke ukuphuma ke kwabo yena ke wayezibuyela emsebenzini wathola ke ikhole eqhamuka ke kudubula emcela ukuthi ke ucela ke behambe ke beyokosa ke inyama. Uthi le video lena niyibona kudubule kade evalelisa kuyo ivideo ayenza ke hamba naye bekade nje ke besijabulele kungonakele lutho nje. Umgibe weyifebe uyakuveza impela ukuthi ke akuphelanga ke imizuzu ke ethi kayibe emihlanu bengenile ngaphakathi ke Julius kwabeke kuyakwenza yenzeka ke lesi sehlo esenza ukuthi kuzigcine kwedlula kudubula ke emhlabeni. Uthi ke lokhu kwenzeka ngokuphazima kweso futhi ke naye akazange asi aqonde ke nqindi nasibhakela ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba uthi nje ke bakithi kwenzeka ngokukhulu ukuphazima kweso wabathola sebephangalele phansi yena nomshana wakhe nangumgibe ezichazela ngokwenzeka elanda ke lonke udaba olwenzeka ke Julius ngokushiya ke ngokudlula ke emhlabeni kwaDubula. Bambela mfana wami, bambela Dubula mfana afethu ngibikelela nonke eMzansi Afrika nama TikTokers nje wonke nginibingelela bafowethu. Bafowethu bengazi ukuthi Dubula ngispenda iweekend yami nayo yokugcina kwemhlaba. Bengazi mfowethu. Mhlambe ake ngisummarize nje bafowethu kancane impilo yami noDubula. Ngesikhathi esincane uDubula ngimazi. Inyanga nje ezimbalwa sazana nensizwa ngathanda ubuqotho bayo ngathanda ukuthi indoda engazenzi into engasiyona ngathanda ukuthi umfana olithandayo ekhaya ngathanda ukuthi umfana ozazisayo ingane zakhe ngathanda ukuthi insizwa emazisayo umuntu wesifazane ethandana naye. Akagcinanga bafowethu lapho ke uDubula okwazile ukuthi angithathe the other day angiyise ekhaya kubo la eFosloras bazokhumbula umthiya ngafika eFosloras ngaze ngahamba ebusuku kunomsebenzi owawukhona I think kwakuhlatshwe inkomo ezimbili enye safica ihlatshiwe enye yahlatshwa ngalelanga leli esasifike ngalo. Bafowethu saphila noDubula futhi wamnandi ake ngifast forward eke sengibuyela kule weekend ale mali kuyona ngomgqibelo mhla ka7 ngicele uDubula mfethu ngicela mfethu uthi ungiphekezele siyo service ngifuna ukuyoservice imoto le iRanger athi uDubula ayinkinga udlule ungithathe endlini nangempela ngidlule ngimthathe endlini ngomgqibelo sambeni siyo service imoto eCenturion. Ilapha enze khona le video le ethi sengihembe mfowethu ngize ngithi namahamba mvuka mthiya kade angazi ukuthi ngiyamvalisa umngane wami lapho ke sasuka lapho ke sawudla inyama endaweni okuthiwa iSedovers bazokwazi lapha eOliven ngase 37 sadla inyama noDubula sayasuka sokuntambama lapha sokushaya ngisho upast 7 so lokho sihambe ekseni la hayi sibuye ngimshiye endlini ngibuye ngizobona izingane nonkosikazi endlini. The following day ngangisebenza ekseni from 6 to 6 ngesonto mhla ka8. Ngivuka ekseni ngihambe ngiyemsebenzini. Mangibuye emsebenzini ngangisebenza u8 to 5. 8 to 5. 6 to 6 ngiqala izolo ngomsomluko. Mangibuya ngehla ngoM1 afona uDubula ngesonto. Mgibo kuphi ngibemsebenzini ndoda.
ozala kimi ukuphi ngisejulisi Dubula mfethu angikwazi ndoda ukuza lapho ke ingane nangomgqibelo angihlalanga nazo mfethu ngicela ndoda ukuthi ngihambe ngiyohlala nezingane ngicela mfethu ukuyobona izingane mfethu kunezinto kumele ngidlule ngiyithenge esitolo before kuvalwe mfethu athi Mgibe uyafuna ukuza kimi noma ufuni kwanzima bafowethu ngathi okay ndoda ngeke ngihlale athi ngifuna ukudlisa inyama ndoda yabona ngithi mfethu isifine ke ngiyeza ke ibe wosa ke ngiyeza ke mfethu ngeke ngihlale kodwa ndoda anginike location yakhe I remember very well ngasuka ku M1 ngajoin M2 ku M2 nga offrempa ngomgwaqo kuthiwa uMaritzburg ngazi uMaritzburg Road or what ngioffrempe ngawo ngibheke kuDubula mangifika ngimthola usejulisi lapha ngasepark Dubula mfethu wala ndoda futhi wena engabe mfethu uyahamba phela mfethu kube ukuthi ngifika mfethu inyama sewuyosile ethi hayi fusekho wena man hawu asambeni angene la emotweni yami ngahamba ngale isitulo nasi lesitulo lesilokho satshekiswa uDubula kanje kugcina ukuhlala uDubula la usitshekisela kanje wangena wahlala kuso sahamba imoto yakhe bishayelwa umfana kubo omnyama uKhumbulane emotweni yakhe wangena uKhumbulane nanomshana wakhe ongathi uyisiguqanyana nje omnyama sahamba saya kwa Steve ngicela ukuthi mfethu engabe ngifika mfethu sewenza yonke into ndoda but kumele siyoqala manje ukuthi silokhuzana kwa Steve ngangena ngihlanya kwa Steve sa order inyama ngathathi inyama ngayinika umuntu owosa bafethu abazi kwa Steve bokwazi kunendawo yokuorder nendawo yokuhlala abantu mabehla nendawo yokosa ngale ngaya straight ngawunikeza umuntu owosa inyama mfowethu sicela mfethu usosela lapha mfethu sabuya sinadubula sangena emotweni yami le ngikhumbula kahle ngangivule umnyango ngihleli kanje ngangibeke unyawo la kanje uDubula ehleli la evalile ngale mina ngibeke unyawo kanje sahlala senze call na kunomuntu esasemfonela naye so2 samfonela saphuma la emotweni ngathi Dubula mfethu sokulate my ndoda asehleni mfethu hamba uthenga uphuthu no drink mina ngisawulanda inyama ngale bese siyadla ndoda saphuma la emotweni esiqonqele uDubula ngo10:06 ngesonto mhla 8 saphuma emotweni 10:06 pake phambi kwa Steve mangiphuma mina ngihambe nomshana wakhe uDubula omnyama wesiguqa sibheke ukuyolanda inyama uDubula angene esitolo ungena uhamba nobani nomfowabo uKhumbulane nomfowabo kaNtsele nomunye umjito uhamba ngepholo emhlophe oyiparamedic bangena bawu4 bangena mina ngawuthatha inyama ngale remember siphume emotweni ngo10:06 awushayanga u13 minutes past 6 ngezo sibhambo siqhuma ngale ngezo sibhambo siqhuma ngale futhi niyazi ukuqhuma kwesibhamu kuba naleyo lonto nje evele ifike iclick kubantu seyithuka sonke sasingale kule ndawo eyoswayo awushayanga u13 minutes past 6 awazi ushaya uma siqala sithi ngiyaphuma sibheke khona mangithi uDubula mangithi hawu ukhumbula shuthi uKhumbulane bebaleke suka kuDubula eza bafethu abazi kwa Steve usuka la kwi counter uze ngala uma ngiphuma nje le ndawo ehlala kuyona mangithi uKhumbulane wegqoke iskipa esemhlophe umfana wakwaDubula kuthi ujule uKhumbulane okoqala nje kungafiki ukuthi mhlambe uDubula cause amehlami ngathi mangiqhamuka ngaqhamukela kwi passage le la kwa Steve uKhumbulane phela lo bafowethu Khumbulane uyakhala umfana incane ngane mangithi uDubula vele zehle inyembezi same time zavele zehle inyembezi same time bafowethu ngizothi emndenini wakwa TikTok abantu bakwa TikTok umndeni wakambatha wonke nobhuti bakambatha bakaDubula engikhulumayo nabo ningakhulumi nabo umuntu othandana noDubula
zingane zikaDubula ngifisa ukuthi Dudu umndeni waka TikTok bantu abangaqhamile la kwa TikTok esingabazi bafowethu Dudu madoda ayibencane bafowethu ayinhle lento bafowethu ayibencane bafowethu kuswa ngesonto into ebengiyisebenza izola ngazi ukuthi bengisebenza yini namanje ngoba ngivuka nje ngiyemsebenzini angazi ngiyokwenzani nakhona ayikho into evumayo akwenze kulutho ngidubula mfowethu ngiyohlezi mfowethu ngikuthanda ndoda isibindi sakho kani yakho uthando lwakho obonalo ngomndeni wakho ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfaso omnyama ubizwa ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impatiyada manga qoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi